Uhlaleleni ungangeni kule channel ephethe indaba eshisayo. Igama lami nguVusi Mavusana kwi-channel ehamba phambili Umkhanya Kude TV. Bafowethu, inkulu indaba lapha nawe ingane zakwethu itholwe abosizo oluphuthumayo reaction imoto iQuantum lapha nawe ingane zakwethu eyahijackwa endaweni yaseNanda lapha nawe ingane zakwethu itholakala emahlathini aseCortland lapha nawe ingane zakwethu isiqaqwe zonke izinto emzimbeni sekusele igobolondo kuphela. Uhlobo lwemoto bekuyiQuantum, uhlobo lwemoto lwango-2022 iminibus lapha nawe ingane zakwethu. Mina ngiyafisa ukwazi ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba. Ngesidibane lapha na kwi-comment section ngizwe ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula. Uma umusha ngiyacela wenze okulungile ucindezela subscribe cindezela nebheli ukuze uzothola njalo indaba masiposta kule channel Umkhanya Kude TV. Disemba konakele sewushaya kwelakithi ngiyongena sengijujile kude kwelakithi ngiyongena sengijujile kude kwelakithi Shela shona shwele